La kumaskandi ake ngenze nasi isimemezelo. UMax Makhanya phansi embumbulu ekamba ngehleze emadundube kwadlukhokha isigodi. Ngithi la kumaskandi angisenalo iqhawe. Angiseyena umlandeli womculi. Akasekho umculi ekuthiwa yiqhawe lami nomculi engisazoba umlandeli wakhe la kumaskandi. La kumaskandi angiselona idefender lomculi, angisesona futhi nestriker somculi, angiyona ngisho imiddle feed yomculi, angilutho nje la kumaskandi. Angisezo landela umculi, angisezo support umculi, angisezovikela umculi, angisezolwela mculi la kumaskandi. Ngiyaphuma kuyo yonke into ephathelene nokuba umlandeli wabaculi kumaskandi, yonke into ephathelene nokulwa izimpi kaMaskandi, zonke izimpi kaMaskandi mina njengomfo kaMakhanya ngiyaphuma, ngiyaphela kuzo. Ngithi amajoka ngiyawakhumula izintambo ngiyibeka phansi. Akasekho umculi olandelwa uMax Makhanya. UMax Makhanya akasenalo iqhawe, akasekho futhi umuntu ozotalajwa noma ozotalabhana noMax Makhanya. Into ebizwa ngomtalabho ngiyaphuma complete kuyo, ngiyaphela entweni ebizwa ngokuthi umtalabho. Akekho umuntu engisazomtalabha la kumaskandi nala ku TikTok. Into nje ekuthiwa umtalabho ngiyayiyeka for good. Akekho umuntu engiyoke ngiphinde ngimtalabhe. Number 3, inhlamba angeke uphinde ubuye uyizwe iphuma kulomlomo. Kusukela namhlanje mhla ka-12 enyangeni ka-12 ku-2024, ngithi mina njengoMax Makhanya angeke uphinde ungizwe ngikhipha inhlamba ngomlomo wami. Kuyoba imistake, kuyoba iphume by mistake. Ngeke uphinde ungizwe ngitalabha, ngeke uphinde ungizwe ngithuka inhlamba, ngeke uphinde ungizwe ngithi ngilandela uKhuzani, ngeke uphinde ungizwe ngithi angimlandeli uMthandeni, ngeke uphinde ungizwe ngithi ingoma kaKhuzani imnandi bese kuthe kaMthandeni yimbi, noma kaMthandeni imnandi bese kuthe kaKhuzani yimbi. Yonke ipolitiki nezimpi nomtalabho nezinhlamba, yonke into ephathelene nomaskandi enjengaleyo, mina njengoMax Makhanya ngiyakhumuka, ngiyashenxa, ngiyaphuma kuyo for good. Nyanga yeshumi ngiyaxolisa mfowethu kuyo yonke imitalabho engikutalabhe ngayo nezinhlamba. Mzimba okhala imali Dlamini, ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa mfowethu kuzo zonke inhlamba engikuthuke ngazo nakuyo yonke imitalabho engikutalabhe ngayo. Ngibala o Dr 3 second, ngibala o obaba uNtombela, obaba Mabalengwe, zonke nje izinyanga, ezinye mhlambe sengikhohliwe naze ngake ngayitalabha kade bakwethu ngafika ku TikTok. Ningixolele nonke bakwethu, ngiyaxolisa, angeke ngiphinde nginitalabhe. Amazwi wonke engawakhuluma kini ngiyawahoxisa. Ayikho inyanga eyiskema, ayikho inyanga eyifake. Angikwazi ukunibiza ngama-fake nibe ningakaze ningifake mina, angikwazi ukunibiza ngeyikem nibe ningakaze ningiskeme mina. Therefore, ngenxa yokuthi ayikho inyanga eyake yaskema uMax Makhanya, ayikho-ke inyanga eyiscam ngokwami. Ngokwami nje ayikho inyanga eyiscam, angikaze mina ngaskemwa inyanga, so ayikho inyanga eyiscam. Khuzani, ngicela ungixolele mfowethu, kungenzeka ukuthi bengikurepresenta kahle Kungenzeka futhi ukuthi bengikurepresenta kambi. Kungenzeka ukuthi izimpi zakho bengizilwa kahle, kungenzeka ukuthi futhi bengizilwa kambi. Uma engabe kukhona la igama lakho like lachaphazelwa khona udaka ngenxa yezinkulumo zami noma ngenxa yami, cela ungixolele mfowethu. Mthandeni mfoka Manqele, ngiyaxolisa mfowethu ngayo yonke indlela, ngiyaxolisa SK mfowethu, cela ungixolele. Esayidini lami ngifisa ukuthi nalamagama ukuthi untuntsula, udunudunu, usikhova, esayidini lami ngiyafisa ukuthi engathi nje ngingawakhohlwa aphume olimini lami. Ngikubize nje ngegama lakho leli nawe ozibiza ngalo ukuthi uMthandeni SK Manqele. Nawe Khuzani ngikubize nje ngegama lakho olithandayo ukuthi uKhuzani Nkosikhona Mpungose. Nje bakwethu ngicela ukuphuma nje kulezi kule politiki kaMaskandi, ngiyaphuma nje for good bakwethu. Angisho ukuthi uMaskandi angisawuthandi, uMaskandi ngizalelwe kuwo, ngakhuliswa ngawo, ngeke ngingawuthandi uMaskandi. uMaskandi uyimi, nami nguMaskandi. Iyodwa into ebeyingeyimi ilento yoqhawe lami ukuthi kuthiwe iqhawe lami uKhuzani. Cha bakwethu, kulokho ngiyaphuma ngiyashenxa. Khuzani mfowethu, awuselona iqhawe lami, usuwumculi nje kaMaskandi ofana nabanye abaculi. Sekuzodependa ukuthi ingoma yakho imnandi yini ebese ngiyidlala. Uma engabe ingangijabulisi, ngizodlala ezingijabulisayo mfowethu. Kungasho njalo ukuthi angikuthandi ngalokho, kungasho ukuthi lo engidlala ingoma yakhe ngiyamthanda. Cha, ngizobe ngijabuliswa nje uMaskandi, ngoba njoba ngiphuma kini nje ngisala noMaskandi, ngoba nani uMaskandi nizalwe ukhona, nawe ufica ukhona, niyofa futhi niwushiye ukhona. So leyo nto ke ezizalelwe kuyo ngisala nayo ke mina, iyona futhi engiyofela kuyo okuwuMaskandi. Kodwa lento yokuthi ngilandele nina as persons, as people, hayi ngiyaphuma bafowethu, angiseyena nje umlandeli wenu baculi. Ayikaze-ke isisebenzele lento yokuthi sibe nabalandeli, sibe ngabalandeli benu. Yabona nje baculi bamaskandi, ayikaze ngempela thina njengabathandi bomculo ayikaze isisebenzele lento yokuthi nibe amaqhawe ethu, ayikaze sisize ndawo. Ngoba ngisho silambile eziswini anikaze nithumele ngisho i1 rand. Uyabona lento nje yokuthi nibe amaqhawe ethu ayikaze sisebenzele, futhi kunalokho isehlisa ithunzi, iyasibeka impilo zethu eyingozini, iyasibulalisa nje, iyasibulalisa. Sezalala insizwa kade zazifa insizwa ngenxa yokuthi ningamaqhawe azo. Lento nje yokuthi insizwa zingoqhawe lami, zifile insizwa, zibulaliswa ilento yokuba ama fans enu baculi. Ingakho ke ngithi mina Makhanya angiseyena, angiseyona ifan yomculi, sengiyifan yomculo. Angisalandeli umculi, sengilandela umculo. Angisathanda umculi, sengithanda umculo. Kusukela namhlanje mhla ka-12 December 2024, akekho umculi engisazomlwela izimpi zakhe, akekho noyedwa umculi engisazomlwela izimpi zakhe. Sengizolwa izimpi zami kuphela manje. Naba ngifuna ngevolovolo kumele bangithole ngizimele, nguMax Makhanya onga support. Angisafuni ukufela mina enye into, ngifuna ukuyifela mina. Uma ngisinda kube ukuthi ngizisindise mina, uma ngifa kube ukuthi ngizifele mina. Uyabona, so lento yokulandelana nani ngilo ngithi niqhawe lami, ningamaqhawe ami bakwethu, ngixoleleni, ngiphumile, ngiphelile kulonto. Bonke abantu engibathukile ngiyaxolisa bakwethu, ngicela nikuthole enhlizweni zenu ukuthi ningixolele. Bengenziwa ile lolu fufunyane lo lokuba oqhawe lami. Bonke engibathukile endlunkulu esilweni ngiyakhothama, kwaShembe ngiyakhothama, bonke izinyanga zonke engiyithukile ngiyakhothama, ngithi ngiyaxolisa bakwethu, angisobuye ngiphinde ngithuke muntu, angisobuye ngiphinde ngitalabhe muntu.